phela wena manje. Inina besino esidla phezu kwey'hlahla idlula mithi yamakhosi. Siyalibonga wemadoda, umsebenzi wenzayo uyabonakala. Njengamanje siyasondela sila eduze yazi ukuthi umsebenzi uzobe ngilapho umsebenzi izwayilinde zingabhekana isaphazamisayo 15 minutes nje uzobe sengifikile ebihleliwe ufuna ukubona umsebenzi wenu omuhle. Ningavumi bafowethu size siqede umsebenzi wethu omuhle. Ngiyeza manje 15 minutes siyobe sithanda ekhaya novalo ayolanda isipindi. Zulu